Welcome to the show. Welcome to the channel Broken Mirror Entertainment. Sell ovmusic.com. Call Mr. Ansi official advisor all the way from now. Yes, welcome nami nguthuba ngokamtshali. Igama le show Siphuzane. Siswami grand. Yes, ngi-grand. Hey. Igama lakho? Philile. Oh sorry, yazi mic unayo nkosiyami yami le. Nansi yakhe mic yabo leyo nto le. Uzosebenzisa le song ngeke ngilokhu nginikeze mic. Well, sihleli nawo uphindile okakhumalo umntungu madoda. So igama le show Siphuzane sinayo Coca-Cola yethu. Emnandi kakhulu ithulisa nje la one percent encane kodwa uzothi nje kuyisha kancane aphuze ama glass ambala mase winela imali nje. This is the competition. Mawukuthi uyafisa mhlawumbe nakuba ingxenye hlala nje till the end. So kunikeza ama detail mase kuzovalwa. Asingamusha isikhathi siswami ngiyakubona ukuthi ngathi uyaphuthuma plus. Let's get into it. Awuyithathi nje ukuthi uqhabula kancane ngibona ukuthi ikuphasa kanjani. Yo, ngathi yehle siphundu. Yeah, ehla khona. Mnandi. Mnandi Coca-Cola ngiyayazi mnandi kakhulu. Usewuswake mle ndawo? Ngisuka la ikamasha. No, hayi kumnandi kamasha ngake ngahlala nami khona. Okay, isikhathi sino 30 minutes. Ngiyasemba ukuthi ngesisi kushayeke isikhathi siningi kakhulu but isikhathi sinaso ukuthi ishayele nje nawe uthulisa wakho Coca-Cola ubone ukuthi yabo leyo nto leyo. Yini weNazareth anini ekwenza ukuthi ushaye uphuze uthulisa kanje? NgiNazareth. Nazareth? Yes. Kodwa ne% Hawu. Hayi ngakuphazamisa samphuzi. Mina ngishayela some oros. Awuzophuza khulule ngicela ngipha first oros yami lapha. Danko sibonga hipho mkantola. Okay, singabuza? Yeah. Kade nginikile chance yokuthi uphuze wena. Uphuze nje ungasabi. Kumnandi nginoshukela. Ulalela music? Yes. Ulalela lo hlobo lo music? Hey. Maskandi? No. Ngathi uyagroove nje. Yes, ngi-groovist. Oh, Nazareth groove ngiyakuthola. Bele uthole. Lapha amasho kuneyindaba eziningi ezogroove. Oh, mahobza, bani. Kuningi kakhulu. Wise man. Yebo. Shindawo zeni lezi? Yes. Akuba kuhle niyayizwela njalo lapha. Ungithathe nami ngifaka lapha ka wise man. Uleya ngizokuphatha. Isikhathi sihamba wazi ukuthi lapho uzeleni uzele competition la uzowina. Yes. Kunjalo nje babukele emakhaya nawe mawukuthi uyafisa ukuthi ube ingxenye yohlelo kulula kakhulu uhlala till the end uzoyithola inamba uthola ama details ukuthi kwenzakalani mawukuthi ufuna ukuba ingxenye yohlelo kumnandi kakhulu uyiwinela iprize imali eningi kakhulu ibiliboco zemali kodwa ke uzoyithola inamba kuma details ungasabi hala back da singilunguza cabanga ngisashaya mhlawumbe 10% asofa glass yami. Yo, Nemali. usana ini? Njani? Yenkomo esanda uthosana maskandi. No, Usana ukudansa. Adubana hleze kuyiqhomba fezo. Yes. Edubana hleze kuyiqhomo ayikho into edlalwayo. Asingafisa ukuba uwena. 10 monitor. Yeah. How many minutes sisele nawo mhlambi? Sisele 27 minutes. Oh, 3 minutes usahambile? Yeah. We savele sihamba kancane lesikhathi lesi. Ha. Hayi kusho wena usuwinile mina sengithatha njenge winner. Uyaphenza ukuthi wena aqede. Usuqedile, sekuphelile hawu ngeke. Sekuthatha njenge winner mina. Khona iphuza iqede lento ekho. Uyiphuza iqede vele fethu. Ngabe uhlulwa yini imali engaka? Ngabe uyaganga. Hipho mkantolo sibonga. Awumselelenye. Kumnandi bafesi, kumnandi kakhulu. Broken Mirror Entertainment ngakhohlwa ukusubscribe uyalazi udaba. Nendod. Hey, lutho. Awunayo. Kubola yambeso. Ikuphethe bengithatha ngisazokubuza ukuthi ikuphethe kahle yini. Hey. Kumbula kuyembeso. Hey. Hayi. Usizi lot.
uzoshiya ama-handle details zakho mhlawumbe uzomsola umuntu obukele lapho ozoyishaya ngawo ozothi yathi ngimlandele lo sisi lo ngifike ngim-DM laphaya uba ey'nkundleni zokuxhumana TikTok Facebook So qeda mase Facebook ngiphindile Khumalo we koke Amakhwebu. wayikhokhe yakhibe namakhomo mangaka ithi ukuyidonsa kancane ithi nakya. ngathi uyijwayele nje ngasikade 16 minutes. ngasikade wayiqala wema 16 udlala ngamona 16 minutes asele noma uhambile yo yala it's gonna be go down yo hayi ngathi udlela ngasi nje mfethu sasigijima ngalesikhathi no ngihlapha wenzela ukuthi yabo ube more motivated yeah ngicabanga njalo mhlawumbe it's about 5 minutes osahambile mhlawumbe selelo 25 minutes kade u3 minutes kade ku 3 minutes kwazi awukwazi udlala ngamona uhlala ngathi usamonisa mfethu ungayenzi leyo ungafakeli ingane under pressure mfethu Selelo 25 minutes. hey cishe ngafu indaba cishe ngashona 16 cabanga ke nale mpahla esakusalele plus kodwa isiliso sesizamile ngoba nalo vele soyaphela ngithi mina ngithatha ikhefu yamazi umzukulu yo wakazulu phela lo ndaba ezithi yiphi ingoma yakho esanda kule album yakhe nje akayikhiphile nje njengamanje asanda kuyikhipha ngithanda le a feature shiwe lethi cela uphile kwelaphi kwela cela ungculela yona nje ukuthi shaya nje ukuthi uyishaya nje ngabi ngiyabhimba phela mina bethu yo isini okay awikhulume mhlawumbe ngiyakwazi ukuyicula mina ngicela uphile kwelami dali tin ngizoshayisa le enomlabalaba khona bethu oh hayi mina ngikho kakhulu umaskandi basi ngiyawulalela ngiyezwe nje ukuthi ukhiphile and then is doing good nakuma numbers yabo leyo nto leyo umuntu olimahlikahlika phela lolo nawo wangakini no ngase Durban kodwa most yabantu abazalelwa ngeDurban bazalelwe le bafika ke eDubane sebezokwenza into zabo abazenzayo ngathi wehle sifuni just in case usana ngena njengamanje Broken Mirror Entertainment CLOVmusic.com qwala #Sphuzane iCoca-Cola lebafethe siphuzayo ningatetazeli kakhulu yabo leyo nto just yes nje kuphela yabo siphuzele eglassini kumnandi yabo leyo nto leyo kade kuyisabaza till the end uhlelo Sphuzane coke yaphela iglass siyaphela ungabe worried ngesikhathi khululeka sawuna ndoda azomele kuzamela indoda ngoba amadoda la soqeda isibili mina ngaqeda iluza yo hayi bandla uzizwa kanjani ngiyafa ungafi coke acid esidini kakhulu awukhipha izazi abantu bafuna ukubuka amehlo akho no okay ngathi uyahlupha nje masuphuze ikhokha eningi singakuphazamisa sihamba isikhathi it's gonna be go down hamba kahle sigcwele sinecoke hayi ikhokha ngiyazi njalo time monitor yakhuluma Sihlele 8 minutes mina. udlala ngayo khululeka wena sasingabe isikhathi sisele First watch. First watch. yini yakwenza ukuthi ukhethe iCoca-Cola bekhona oFanta khona iSprite khona ziningi mase izinto engayiphuza icoke iyangidelisa iyangibhodlisa lokho nyanga ikudeli kusema akubhodlisi khona hayi lutho eluthele
Wena nje usho kahle uthanda ukubhodla that's why uzophuza iCoca-Cola. Yebo, yes. Shuthi ngoba uzophuza lo 2 liters lo uzokubhodla ka 200. Ebusuku wena ngeke uzulale phela. Njengamanje uma ngibhodla nje. Ish. Bhodla siswami ubhodla kakhulu. Broken Mirror Entertainment CLOVmusic.com qwala Mr. Anti officially advise. Kusala makana mangaki? Only 4. 2 liters. Alright, siyabonga hip hop Nkantolo. I know yonke into ihamba kahle. Ihamba ngohlelo. Hi. Yes, it's like you're doing a very good job. It's a very great way. Cha. Ukhona umuzi ofuna ukubuza. Out. It's doing very great. Yonke into ihamba kahle. Kusele 5 minutes ukuthi umdlalo uphele. Yes, see, okay, thanks. Shout out to our directors, shout out to cameraman, bafethu umlusta, shout out. Eh? Ngiyamanje umbuzo udaba music, lapho uzodlala music. We! Uyafuna nokudansa? Zothi kancane. Izokuluza ifocus. Okay. Uzoluza ifocus. Angifuni ukuthi uluze ifocus. Time monitor, sinesikhathi. Injani class? Zozama iclass phase. Second class, ayise class iphelile iclass. Welcome back. Sixolise ngubhixihixi. Hleze kunjalo ke bafethu studio. Seswami sase grand. Yeah, sase grand. Hayi ngcono ngoba sase grand. Nami ngiyabona ukuthi usase right, usasemnandi kakhulu yonke into ihamba kahle, ihamba ngohlela. Yes, hamba ngohlela. Mbona sibuko seyifuna ukuwa nje indaba. Hayi bokuthi kokipi yahi. Ikhihliphu phela kanjani? Eh? Nakho usukhuluma isiChina manje. Yes, ngaseChina phela mina. Ngiyambona waseChina. Sisi discuss how many minutes we have? Okay. 27 minutes. 27 minutes osalele njengamanje ngicabanga isikhathi sisalele lesanele because we only have amalokhu njani few ukuthi qeda uthulisa wakhe yabo lento leyo. Yeah, ngizozama. So let's the party begin basi ngiyakubona ukuthi usukhathele ngingakwenzela umusa yabo. Akekho phatha 2 rand mhlambe. 2 rand una 2 rand ephaketheni somehow. Ngifuna ukuthi askip because yabo ngizomthostela enze something mawukuthi ushinto kwayiright uzoskipa then I'll skip ikane lodwa kube ukuthi uya kwelini simezele umusa yabo umusa islist yabo ngiyabo ungazi ushone phela ungazi ushone ngiphosa Ngoba phela mina. ngiphosela Thank you so much. Thank you uzoshoya ukuthi kuzoba yini Kanjani? itini noma ihead noma itheni Yeah? so nitini umkopana It's in on my head. ithini noma ihead Oh, we had. ihead ile ithi ile sho sama wile uzobe winile sabo lento le Sibonga hip hop Nkantolo siyalichisa elilodwa siyalichisa noma uyalibeka noma uhamba nalo noma uzolokhunyelisa kusasa hamba nalo Yebo. Sikubongela skip asisebenzeni ke silistike ke sesiyazi ukuthi ngabe ushaphe lesip sip and talk ngithe ngiyamtshela omnyusisi ngicabanga ngisi ngiyamtshela wathi ngishawa ama sip and talk lapha ama sip and talk ngithi mina sip and talk yini le ngithi mina no zamba ngohlela Asongithusa manje Shali ihlombe mina wazi umsebenzi omuhle oncomekayo grand yebo lento leyo Hey, ukhuluma no. Wasafuna ukukhuluma Okay let's focus ngakuphazamisa Focus. Focus
Broken Mirror Entertainment. Broken Mirror Entertainment. Time monitor. Sithini isikhathi? Sele 15 minutes. Sasa right. Yini ufuna ukuyisho? Ngizama kukho. Ngibona ngathi uphase ngathi kuphasa kahle kodwa le call make phasa kanje like most of the time uma nihambile neyiphuzela amakhokho ujora uhamba nabangani bakho noma uhamba nomuntu wakho noma uhamba konje sawunayo umuntu. Lutho eluthera ngaba nabangani bami. Kodwa le shaqo yakwenza ukuthi ufuna umuntu sometimes. Nama ngani? Ufuna umuntu? Umuntwana wema yini le? Sithembe ukuthi awu athi ngithule futhi ngazithola sengikhuluma kakhulu. Hayi sukhuluma kakhulu. Ngikhuluma kakhulu? Yes. Awukhulume wena ke. Khuluma Ngidedela wena ke manje. Sengidedela wena ukuthi ukhulumeke mina. Bazo. Shukusini lokho. Buzz off. Amabhazi. Yes. Amabhazi anike amabhazi phone. The phone. Buzz off. Phone nama pa yayibala ngama% Uyabala mom call back umuntu buzz. Bhaza mfisa singiyakuthola ngacalini Call back. please call back ngiyazi kanjalo mina like yabo I'm coming from Vodacom so yeah amanye amanetwork ngikwazi Ndikho kuyangikhathaza yo. Ikhathaza awusukume uthukuma kancane mana kungachizi Nkosi yami sokumusi nje uma ngahle nazo phase yeah buya uzohlala phansi buzohlala phansi yeah yabona kuphase kahle ke ngiyajabula ungadansi yabo ngaba hlala kahle okay ngabe ngidlalela ingoma ngithi dance kinge copyrights ngabe ngidlalela ingoma ngithi dance kinge copyrights we know allowed ukuthi sidlale music yabo lento leyo because yeah inkinga copyright but anyway ngiyabona ukuthi yeah you have some cool vibes now yonke into ihamba grand kumnando dlama grapes dlwa ama grapes Yes. dlwani Grapes. dlwa ama grapes Yes, it's grapes. it's grapes Yes, grapes, not grapes. uba wafundisa ibase uba wafundisa ibase Nginebhesi lami. Fuzekeni kokhumala Yebo kaMtungu. omntungu Mashoba nomzilikazi. yazi nganginothishwa wakuthi mashobana esikoleni wayengifundisa Mthandi. kakhulu wayethanda mina kwakumashobana igama lakhe 20 yasa 2020 bani ngifunda umetri ngithanda futhi ngihlupha esikoleni azuhlupha esikoleni onjalo uhlupha esikoleni Ngahlupha jayithula nkosana. abantu abathula kodwa bafeyila trust me abantu abathula bafeyila mfethu Ayikho nje. I'm talking about the experience timekeeper we only have 10 minutes left 10 minutes left Okay. yeah 11 minutes. Hey, now we talk too much. yeah I should say I can't so much Mamela ngikubekele kahle. So-ke. Sisa-right. Seku-right ukudla. Yamazi uMampintshori, seku-right ukudla. Umuntu kaBabs. Wamthanda iphi ngoma uMampintshori wethanda? Ayisha. Wow. Nje ngompintshori. Awuhlangana noMampintshori? Yenze ngidlalele. Kufanele kube njani? Yenze ngidlalele ngidansa. Ngidlalela ukudansa. Okay, basi ngiyabona manje ngifuna ukuthi azingize ngibulale kakhulu ayisho ukuthi uready ukuthi usazoqhubeka. Ngiyasaquba. Mana ohlala phansi ngisho ukuthi like isikhathi sikakapheli phela you can still continue if usafuna ukuqhubeka yebo. But anyway bafethu Halabed this is your boy TLOVmusic.com Gwala Mr Ansi official advisor all the way from now yazi Broken Mirror Entertainment Siphuzane igama le channel kulula kakhulu mafuna ukuba ingxenye yohlelo sonishiyele nabegcineni
uzowathola ama-details nawe sikuphathe sikuthengele into yakho ephuzayo kube lula nje kanjalo then siyakwelcome there is a amount of prize ozoyiwina bafethu imali sisebenza ngemali wonke umuntu efuna imali bafethu 2026 angithi 2026 mawungena mali yonke into uyamqomfana ungena mali you date umfana ungena mali Aye ngifuna ukuhlobisa sekuphela. Hlupheka no let's uyamthanda ke let's uyamthanda how do you do Uthando lwana we yashiya phela wema. Funa imali mina. njengoba nizweleke bafethu 2026 setshenzwa ngemali yonke into isebhore manje makuthi awunayo imali mfethu awukwazi nje ukuthola intombi so mfethu nalisuba nale opportunity uma ufuna ukuba nemali let's get into it but anyway so right Yes, I'm okay. so but like you are losing Yes, thanks. I'm a loser. uyayiyeka imali Hey. kodwa ufuna imali futhi ebafana nofuna imali mase umfana nje lo ebeza kwenza sure ukuthi is working very hard ukuthi aphuze ukuze azokwazi ukuthi amaintain wena Okay. but anyway Mfana isho yena imali. msangisho ngemali how many times selling nje manje 20 minutes 2 minutes 5 minutes 7 minutes okay 9 minutes but ever since ngibona ukuthi nami ngeke ngize ngibulale first gonna close the chapter here sabonga ukuthi ukwazi ukuthi ube nathi yini mhlawumbe ufuna ukuyikhuluma mhlawumbe ufuna ukuba concert khona ufuna ukuba concert Ayabekho kusangiyabonga. shout out to Broken Mirror Entertainment Thank you. sibonga see you next time on the next episode Hip Hop Nkantolo